Hayi, ngiyakutshela-ke sithanda sami, yabona mina ngiyinsizwa. Even kule ndawo nje akekho umuntu ongangijwayela amasiko. Angisabi muntu. Awu kahle kusana sami kuba nehaba. Ukuthi azange uzwe nje abafana bale ndawo ukuthi bakuhlaza kanjani. Hayi, noma bengabahlaza phela wedali, kodwa bayobahlaza le bangani babo, hhayi la kimi. Ngizwa kahle. Masifika lapha kuleya mthunzi lapha ey'nkomeni, kumele sifike siphumule. Nami sengiyakhathala zinanje. Yini? Kwathiwa ningabingeleli nima wenza nihlangane nabantu. Hawu, siyaxolisa yazi besinganakile. Nangale ukuthi besinganakile. Kubaluleke ngani yena ukuthi sesingaze simashiye energy yethu sibingelelana naye? Ukhuluma bala amagama akho uma ukhuluma nami. Ukhuluma ucophelele. Awukahle wena uze usitshene lokho. Futhi nje awusiyeke sihamba indlela yethu in peace. Done. Asami. Nawe ndoda ukuhamba nje nale ntombi yakho nje lena ihliphu. Usuyibona ukuthi usuyibhoza. Ah, fusegana mbani. Ye wena, usho kwintombi yami ukuthi isihlephu. Buya Ndu sihamba indlela yethu ngephisi. Akayazi lento ekhuluma Uyabona ngayo wena? lona. Uzogcina ukuhamba ujwayela kabi abantu. Hawu. Hawu ndoda. Usungaze ungijume? Wena ubulindele ini? Ukuthi uzongishaya kuqala phambi kokuba uphinde. Uyahleka nawe. Asivele sami. Ngikukhuzile. Hambani. Uyabona nje wedala. Cha, uyabona loya ungijumile nje, ungijumile. Bengizomhlephula ngende impama. Ende ngeke le kuhlephule ngayo pho. Hawu. Uyabona, uyabona, uyabona ukuthi usuhlekisa ngami? Angihlekisi ngawe. Ukuthi ngikukhuzile Ndu, wangangilalela. Ndu, ngiyakuthanda yezwa. Ungazami ukuzenza i-tough guy just to impress me. Ungayili impi engenasicoco.